Umbuzo Uzoqala uthi ubaba njengoba ela usuka kuyiphi tempage? njengoba esuka eThemba Lethu Tempage. Alright. Lesihlabelele njalo ukucula man uthanda manihitha ulamba. Uamela unombolo ba. mese awugcina ncebo Hayi-ke. Uthi njengoba ubaba ehloba Bakathathu onyakeni. Kule mhlangano yo-3 uzoyibala-ke. Ngeke ngiphinde ngitshele yimi. Kule mhlangano yo-3 umuphi umhlangano omkhulu and why umkhulu? So guys, asambeni na-ke sithi njengoba inkosi angazi ukuthi inkosi ihloba kathathu. Njengoba ihloba kathathu, imiphi le mhlangano le emithathu ahloba kuyona? bathathu kyo. Oqala umhlangano kaJanuary. Owesibili umhlangano kaJuly. Owesithathu umhlangano waseJudea. So kule mhlangano emithathu, umuphi lo omkhulu and why? indaba omkhulu Obvious lapho umhlangano omkhulu kakhulu lo kaJuly. Umhlangano kaJuly ngawuchaza ngegaba angazi ukuthi ngawuhlukanisanga kodwa engeke ngibuze noma okuwumlando engeke ngiuze kuba abadala. Umhlangano kaJuly umkhosi wamadokodo, kube umkhosi wasentanda weyintombi, kuphinde futhi kube January kubaluleke kakhulu ngoba iphasika usuku le uJanuary uJuly ukhore July indaba uJuly ubalulekile simple. Unemdedela u7. ubalulekile uyabona baba uJanuary awudedelo u7 Nango-October ubaba umechaza ubaba inkosi umechaza ithi umhlangano obalulekile okaJanuary umdedele uyi-1. Yebo iqiniso. hayi baba wami siyabonga Kakhulu babantu Zwile, ngizwile. Keep ama wrong answers.